Yindaba uma isiZulu Makhanya uthi akaqualify ukuhlala esihlalweni. Nansi impendulo, uma isiZulu uzalwa isibeletho esingcolileyo. Isibeletho sikabani? Isibeletho sikaMntane Wenkosi uMantombi Dlamini oqhamuka ebukhosini baseSwatini. UMdlokombane ingonyama yebuza nje ukhothama nje uMdlokombane lelo qiniso beselazi beselifikile kuye bese iqediwe futhi neprocess yokulungiswa kwalo. uMntane Wenkosi ulala nje ukhothama nje ubelazi lelo qiniso elokuthi akakwazi ukuzala inkosi futhi beselenziwe nesiko lokuthi esibelethweni sakhe ufakwe enye yamadodana kaMdlokombane angawazali biological, kodwa ukuze kube nenkosi kwaZulu uma kwebuza ingonyama uMdlokombane kwakumele kube nesiko elenziwayo. Enziwa-ke ama-meetings after iqiniso lifikile kuMdlokombane elokuthi wadayiselwa ingulube isesakeni ngokulobola uMntane Wenkosi uMantombi Dlamini. Kwabe sekwenziwa ama-meeting ukuthi lelo phutha lizolungiswa kanjani na. Ayemabili ama-options akwaqhamuka nawo ekwangalungiswa ngawo lelo phutha. Kwakumele uMdlokombane akhethe i-option eyodwa. Oqala umbono kwabo ukuthi uMdlokombane akaphinde futhi akhethe khona esigodlweni eSwatini ebukhosini, akhethe enye intokazi ayilethe kaZulu izozala inkosi. Akakuvumanga lokho uMdlokombane ukwenza ngoba wayengesenalo ithemba lokuthi angeke futhi aphinde adayiselwe enye ingulube isesakeni. Ilapho uMdlokombane wabe sekhetha u-option number 2 wokuthi akukhethwe enye yamadodana akhe okuyiyona endala bese kwenziwa isiko lokuthi ifakwe esibelethweni sikaMntane Wenkosi. Yena lo onesibeletho esingcolile akwenziwe isiko lokuthi akukhethwe madodaneni esendeni likaMdlokombane ebese ifakwa leyo ndodana ngokosiko, ngoba biological uMntane Wenkosi uhlulekile ukuzala inkosi, hayi ngoba ezenze yena ngenxa yamanyala azaleke kuwo, ngenxa yomndeni wakhe nabazali bakhe. Uhlulekile ukuletha inkosi kwaZulu. Kwabe sekwenziwa-ke isiko, nakhona lelo siko uMdlokombane wayehlonipha yena uMntane Wenkosi, emhlonipha, emdabukela. Wathi okungcono akwenziwe isiko thizeni lokuthi akufakwe enye yamadodana ami i-introduce esibelethweni sikaMntane Wenkosi ukuze kuzoba yiyo leyo ndodana eyoba inkosi. Nangempela-ke kwavunyelwana ngo-Elothi, yenziwa lelo siko lelo, kwathathwa umntwana uZonda Magwala wayiswa eSwatini kwayokwenziwa isiko lokufakwa kwakhe esibelethweni sikaMntane Wenkosi ukuze ezoba inkosi. Ngicela ukukuphinda-ke lokho, ngithi mina lenziwa isiko elalichazwe ukuthi nansi inkosi. AbaseSwatini, abasesigodlweni saseSwatini bayakwazi lokho, lenziwa yibo lelo siko lelo ngoba ibone kwakumele balungise iphutha lenkohlakalo yokudayisela uMdlokombane ingulube isesakeni. Iliphi lelo phutha Makhanya elenziwa ubukhosi baseSwatini na? Uchaza ukuthini mawuthi ebukhosini baseSwatini indlunkulu yakwaZulu yadayiselwa ingulube isesakeni ngokuthi inikezwe uMntane Wenkosi uMantombi Dlamini na? Usho ukuthini ngaloko na? Ubhuti wasesigodlweni eSwatini walala nosisi wakhe ukuze kuzaleke uMntane Wenkosi uMantombi.
asiqhubekeni. Kwasuka indodana yalala nendodakazi, kwazalwa umntanenkosi uMantombi Dlamini. Uyayiva ke ngokho amaqiniso lawa eningawazi izulu. Enye into ungayikhuluma uyidefend uzume ngomlenze owodwa kanti wenziwe ongazi. Ubhuti noma indodana ezala umntanenkosi kanye nonina kamntanenkosi bayalamana bandawonye. Ingakho umntanenkosi akanakho komalume ngoba uma kamntanenkosi nobaba wakhe balamana kanje. Lelo ke kwaba yichilo, kwaba ihlazo ela disqualifya isibeletho samntanenkosi ekutheni singakhiqiza noma singazala inkosi. Ake ngikuphinde lokho. Isibeletho sikaMantombi Dlamini umntanenkosi ozala uMisizulu already besingcolile, sizala uMisizulu nje impilo yaso yonke singcolile. Ingakho uMisizulu engaqualify ukuba inkosi ngoba uzalwa umama ozalwa ngamanyala. Lento ayidingi ama-emotions, ayidingi ukuthi ube umuntu osohlangothini oluthile, kudinga nje ukuthi ube umuntu ozwana neqiniso. Umntana uLokhuze, umntanenkosi uMantombi Dlamini owunina kaMisizulu uzalwe ngamanyala. Lokho kumenza abe ngongcolileyo makukhulunywa ngobukhosi. Ingakho ke uma ngabe litholakala leliqiniso zembuleka izinqe ngaleli qiniso, ubukhosi baseSwatini babe sebenza indlela zokuxolisa noma zokubuyisana kanye nobukhosi bukaZulu. Baxolisa kumdlokombane, ulala nje umdlokombane kwase kuxolelwene. Ekuxolelaneni kwabo kwase kwenziwa isiko lokuthi nansi option ekungalungiswa ngayo leli iphutha, ngoba uoption number 1 umntwana ingonyama umdlokombane ayiwamukelanga, owawuthi akaphinde akhethe enye intombi esigodlweni noma ebukhosini baseSwatini. Akakwamukelanga lokho umdlokombane. Kwase kuqhamukwa necebo lokuthi nasi isintu akuthathwe enye yamadodana akhe ifakwe ngokwesiko esiswini noma esibelethweni sikamntanenkosi. Ngalokho ke uZulu uyobe sewubuyelwa yithemba lokuthi sewunayo inkosi ngoba inkosi izalwa yigazi lobukhosi. Ingakho ke umntwana uZonda Magwala uSimakade samakhosi wafakwa esibelethweni somntanenkosi ukuze ezoba inkosi. Akaqualify kanjalo kuMisizulu. Usuyezwa ke Zulu, isibeletho biologically esizala uMisizulu asiqualify ngokobukhosi ukuzala inkosi. Singcolile, siqhamuke ngamanyala. Isibeletho esizala uMisizulu siqhamuke emanyaleni noma sizaleke emanyaleni. Umntanenkosi uzalwe ngamanyala. Siyakubona lokhu kwakho uMisizulu ukuthi vele uyahluleka, uyisidakwa, udla ama-drugs, ujahwa yifebe. Siyakubona lokho nokuthi naye waphinda futhi leyo mistake yokulala nosisi wakhe wazala ingane. Siyakubona konke lokho. Sakhuluma nje ngesibeletho aphuma kuso ukuthi sona nje sisodwa kwaZulu kulichilo ukulala nodadewethu.